Yeah, manje ngicela ukuthi wena ungabi khona Tuesday. Uyangibhedela ngindawo. Uzama wakuphi loyo wena? Ase-Bossback. Mfethu ngiyacela ngizosala nabafana la. Tuesday uthena nomntwana ufuna ukubona la engisebenzela khona yabo. Nina bafana ngifuna mayifika nani Uzama nithi mangikhuluma nithi yes boss. Yabo? Manje ngivona thathisa phambi kwakhe. Hey wena sipho wena no Bible uyabhayisa. Musa ukuthinta niphula into zami lapho. Wait nithi sorry boss. Ngiyenzeke le. Ngiyacela bu TV akaze ngicele lutho. Uzama ungidedele. Uzama Yeah, Uzama wase-Bossback. Omude. Yeah. Omnyama. Yeah. Drive I-20. Cherryam uyakwazi la Uzama. Uzama uyakwazi la endlini. Cherryam le. So Tuesday ke ningabi khona ngizonika ama-30 nihambe nawe. Ngiyabonga ungibhukhela i-date. Uzama umuntu wami, Uzama iCherryam uhleza la. Ngiyabonga. Ngicela Tuesday nishaya umoya wena negenge yakho niphume ngizonika u-R30. Yebo ngiyabonga man. Ngizomfonela Uzama. Uzama akutshela ngiqinisa. Same girl. Tombozane yodwa. Same girl. Uyisha mfowethu angifuni uqamba udodo umuntu angifuni uqamba ngazisola ukuthi mina ngahlanganelana nawe. Sola. Hey kwazi kwamnandi. Hey madoda. Same girl.